Diphiri, diphiri, diphiri makunutu, di tsejwa ke wena. Oh ntate, o ba tshware bohle, bohle, bohle ba nketsang hampe, ba tsejwa ke wena. Oh ntate, o ba tshwarele. Nayi iresiphi, nayi iresiphi yokuthi isithunywa sakho siphakame. Nayi iresiphi yokuthi uqhumane noma siqhume isithunywa sakho, sicale ukukhuluma ukwazi ukuthi usizwe. Iresiphi ukuthi ake uqole, qolela, ndlulisa. Yebo, ngiya-understand ukuthi abanye inyanga mthandazi. Yabona? Inyanga mthandazi. Those are two different things and you must differentiate. Kodwa irecipe yesithunywa, fanele ungabe umuntu who holds grudges, obamba amagqubu. Fanele ube umuntu ondlulisayo, oqolelayo. Fanele idolo libe mnyama. Zonke iy'nkinga zakho uguqa ngedolo, uyathandaza. Unikela enkosini. Izitha zakho uzinikela kuNkulunkulu. Bonke abakuyenza kabi ubanikelela kuNkulunkulu. Hence this song ere bohle bohle ba nketsang hampe ba tsejwa ke wena. Baziwa wuwe. Asiphindiseli. Hayi, mawunesithunywa awuphindiseli. Hayi, awuphindiseli. Uyabona? Awulwi izimpi. Awuthinti imithi engqolile. That's why kuye kuthiwe uma unabantu abadala, qala ngesithunywa. Cleanse, cleanse, qala ngesithunywa, because once waqala ngeminguni, once waqala ngamagedla, thinta imithi laphaya, thinta imithi laphaya. And isithunywa asifuni indawo engqolile. Isithunywa sihlale endaweni engqolile. So mawusabanqenga, qala ngesithunywa, ubanqenge, ubaqele, bazophakama. Kodwa you never hold grudges, you never hate, uyandlulisa isithunywa. That's why umuntu ohlola ngesithunywa angakusiza mahhala. Umuntu angene lana athi ingane yami inini, umncede mahhala. Isithunywa sithi mncede. Ungena kudla endlini, isithunywa sithi mncede. Ingane yakho ilambile, isithunywa sithi mncede. Hayi umnguni, hayi umnguni, never. Khokha, khokha. Consultation 300, khokha, you pay. Hayi umnguni, hayi ingane yethu ngeke ilale ingadlanga. Hayi, ithi sikulethela iclient, nayi incede, akubhadali. Kodwa isithunywa, isithunywa sifuna ube selfless, ube open. Isithunywa sifuna kungabi ngawe. Isithunywa sixolela ukuthi wena ulambe, uhlupheke, kodwa abantu balale badlile, banqedwe wuwe. That's how isithunywa works. But we're still gonna go into details regarding isithunywa and so forth, because I don't want to make my videos too long. But and if ninemibuzo, bogogo nabomkhulu, you are most definitely welcome to ask in the comment section. Ngiyabonga. Never mind my voice. Never mind my voice. I can't sing. But anyways, thank you so much. Ngiyabonga.